kakhulu kakhulu. Elinye ivesi elibhalazisa lento engisho ukuthi uNkulunkulu bazalwane masinikela ishumi uyasibusisa. Sayofundela incwadi kaMalaki, the last book encwadini Old Testament. Uverse 10 wakhona uthi uthini uNkulunkulu ngeshumi. Chapter 3 verse 10. Verse 10. Yes. Ngelisani konke okweshumi endlini yengcebo. Ngelisani konke okweshumi endlini yengcebo. Ukuze kube njani? Ukuze kube ukudla endlini yami. Kube ukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokho. Ningivivinye ngalokho. Usho Jehova Sebawothi. Usho Jehova Sebawothi. Uma ngingayikunivulela amafastela asezulwini. Uthi uNkulunkulu ungivivinya ngeshumi. Awungivivinye ngazo kodwa angiyokuvulela yini amafastela ezulu. Nginithululele izibusiso. Masiyenza le nkonzo bazalwane uNkulunkulu uvula izibusiso ezulwini. Kuba kuhle umzalwane esindiswe. Amen mangabe intombi, amen mangabe insizwa. Kodwa futhi nasemalini atholakala. Kuhle bazalwane ukuthi sithi sisindisiwe ma kungifikele ukuthi ake ngiye kaNkomo ngiyodla mawuyenzi noma ngiye KFC ngifike ngithenge streetwise ngibuye kwenzeke. Insindiso bazalwane ayizelanga ukuthi sihlale ehluphekile. Kodwa ehluphekeni futhi akusho ukuthi uNkulunkulu akekho nathi. Noma sihlupheka uThixo nathi. Kodwa sinikela ngokubamba izwi lakhe. Uma ethi uNkulunkulu kuvusiswe isandla esinjani bazalwane? Kubusisa isandla esiphayo bazalwane. Uthi uNkulunkulu uma uyenza le nkonzo, I will open the windows of heaven. Number 2 sengizovala, number 3 sengivala, because number 1 I said ishumi zibonga uNkulunkulu, number 2 zehlisa isibusiso sikaNkulunkulu, number 3 ishumi bazalwane ziba sezini kaNkulunkulu ukuze kufezeke icebo lakhe. Thank you. Yona nje bazalwane njengoba nibona la sibe ngathi khona abantu engibakhuluma kabi. Njengoba nibona la bazalwane kukhona umuntu owafaka isandla ephaketheni waphotha endlini kaNkulunkulu. Akusona ke simanga ke bazalwane ukuthi njengoba kukhonkiwe nje kuyisimanga kuwena ngoba awazi ukuthi kwenzakalani. No bazalwane kwabakhona abakhipha ephaketheni bathi endlini kaNkulunkulu ngiyayifaka ingcebo. Inkathi befaka ephaketheni kwavukala isidingo sasendlini kaNkulunkulu kwase kuyakhokhwa. Angikhondeni uma ungawenzanga. Asikho isono kulawela sona mawungazi. Kodwa inkinga mawusekwazi. Wafundiswa ngeyishumi ukuthi zenzani, zenziwa ubani, yini inhloso yazo. I-problem iqala lapho. As a teacher, akuyona iqala lami ukuthi umfundisi phela abazalwane ngeke bayilethe ishumi endlini kaNkulunkulu. Uthisha uyafundisa bese kuba ukuthi ingane izwile yini bese ziyayenza leyo nto. Ngoba nasesikoleni kufika kube khona uthisha bese lethe i-test. Etestini sibona ukuthi umuntu ufundise wezwa uma ethola ama-marks e-passing rate. Nami kokwambazalane ngizokwenza uNkulunkulu angicobele nami ngiphe ukuthi ngifundise ngeyishumi. Ukuthi abazalwane bayakwenza. Hayi bazalwane akukona kwami. Kodwa nginganirobhi ngale nkonzo enhle kangaka. So bazalwane ke ishumi zingena endlini kaNkulunkulu kuzofezisa njengoba sibona nje bazalwane kunomzalwane abalethe ishumi la. Kuthatha kwiportion sibone sikhonka. Sikhonkele zonke izindleko. Elingafisa ukisho lento bazalwane umsebenzi kaNkulunkulu ke awenzeki nje ngemangaliso wenzeka ngemali. Hayi wenzeka ngeimali bazalwane. Wenzeka ngeimali ngoba noma kuphela inkonzo sokhokhela izindleko zale service. Makuphela inyanga sikhokhela izindleko zale nkonzo ugesi, iteni, whatever awumfundela umfundisi phela sisianele inkonzo eyishumi ukuthi yenzani. Umfundela uMalaki chapter 3 verse 10.